Sikwamukele lapha ekhaya siyaqinisekisa khona njengamanje sikhona la eMoses Mabhida Stadium lapho khona iqembu lomkhonto wesizwe party ke lenza khona ke i-first year anniversary yalo. Siqinisekisa ukuthi ke esikubona khona la ngaphakathi eMoses Mabhida Stadium ukuthi ke khona ke seyiqalelela inkomo zabantu ukutheleka ke khona la eMoses Mabhida Stadium. Iqembu lomkhonto wesizwe party kunomzana Jacob Gesa azazuma ke afike ke khona la azothula ke yona ke inkulumo yakhe ke yokubungaza ke khona ke iqembu lasungulwa ngawo unyaka ka 2023 lamezo la ngawo lapha ke umhla ka 16 bona kuDisemba. Zokhumbula ukuthi ngomhla ka16 Disemba ke ukusasa ke kufanele ngabe lo suku lugudwa kusasa ke kodwa kusasa nakhona ke iqembu lomkhonto party ke libe nawo ama interventions nama programs asuke khona liwahlelile ukuthi ke laba abantu abakuthi ke uqhubeke umgubho wenzeke. Zokhumbula ukuthi kusasa ke iqembu lomkhonto party ke lizoba likhona ke line gala dinner ke lapho khona ke ithikithi ke le gala dinner lizobiza khona ke 25,000 ithikithi lokuqala mase ukuthi ke elinye ke ithikithi elibiza kakhulu ke lizoba libiza ke yena lapha u2 million ngapho asho khona ke uFloyd Chibambo okunobhala jikelelo leqembu lomkhonto party ukuthi ke lelo thikithi ke elibizwa u2 million ilibizwa ngeplatinum lapho ke khona ke umnomzana Jacob Gesezuma ozobe ehleli ke ekhona. Esingakutshela khona ke njengamanje wasikhona la ukuthi ke abantu ke bakhombisa injabulo enkulu ke nje ubona nje ithombeni sakho lapho ngithumelela ekhaya abantu bakhombisa inkulu injabulo ukubona ke usuku olukhulu kangaka lwenzeka ke ngaphambi kokubuso babo ke sicela uqiniseleke lapha na kuSouth Party uzothola khona konke esobe sitshela khona njengamanje ke sakutshela njengamanje ukuthi ke kwenzakalani sokuvezela nje ithombe abantu bengena amabhasi akamuke enkalweni eziningi ezihlukahlukene zifuna sakaZulu Natal aseqalile ukutheleka khona la eMoses Mabhida Stadium. Asikhabe sikhuluma nobani baba namhlanje? Wow, uzolihle lo wangu bani? Ezolihle ngubani? Ngabe usuka kweyiphi indawo la eKwaZulu Chris Rift. Chris Rift kuphi indawo? Is between iThukhela and Great Town. So indlela ukuthi ngigcine nifikile la nifika ngayiphi indlela khona la eMoses Mabhida mhlawumbe organize transport noma mhlawumbe uzigibelela wena ke usuka le uza khona la eMoses. Sifike ngendlela ehleleke kamnandi kabi. Sifike ngamatekisi phela sinzabelekile. Yeah, amatekisi nje sinzabelekile khona namabhasi. Yeah, abe comfort kwawona. Yeah, kodwa sesaphumelela sifike la ngoba yini uma ngiqala ngithatha ukubuka wena mongameli lo ezokwazi ukubuyisela lento esifunayo. Yeah, ngoba mfo esihlukumezekile. Yeah, sihlukumezekile nomongameli lo yazi ukwazi ukugwema izinto eziningi. Wasilethela iphilisi lodwa legciwane. Yeah, siyadla sibaningi. Yeah, wasilethela lodwa qhwi. Yeah, kwaphela ukuthi abantu ngathi baquka ama TV lana nani ukuma kwabantu kabuhlungu wena benza abantu baba sesimene se-right. Yeah, waphinda wasifakela izinto zemikhazo. Yeah, ekusirefti sinezinto zemikhazo thina trozone. Yeah, omunye umongameli olandelayo angazi noma ubahluleka yini abezemva kwakhe ukwenza ngoba kunalokho nje hayi siyafa. Kuqhamuka iCovid qhamuka ini ikhithiza abantu nje. Lo mongameli lo uyena lo kumele ngabe uyaliphatha lelizwe. Okay, mangase kuthiwa njengamanje uJacob Zuma ke ubukele la njengamanje imbulezo ngawudlulisa kuyena ke umongameli weqembu lomkhonto party ngawudlulisa njengamanje nje nangu la ubukele le interview yakho into ofisa ukuyisho kumongameli. Ngafike ngimtshela umongameli wami ngimcela nangu umongameli ngimcela umongameli wami awusize kanje akuzami ukuthi ubulungisa usenzele bona ukususa amabhuni eduze kwethu bese izwe ulibusa uwenze izwe lakithi njengoba sabantu abamnyama libuyele ngempela ngokusemthethweni kuthina bese usinika amathuba emisebenzi hayi lento abasithembisa yona engenzeki. Yabona kuningi okungenzeki abasithembisa kona umsholozi sikholwa ukuthi namanzi esiwahluphekelayo nento eziningi ngoba ngenkathi ephethe bekungenje. Yeah, shukunyezwa ugesi shukunyezwa amanzi shukunyezwa yonke into kade kukhona yena bingekho yonke lento. Yeah, socela nje ukuthi umsholozi akisinike lokho okuyidinga ukuthina. Yeah, ngoba ngempela akekho omunye esithembele kuyena ngaphandle kwakhe. Uzizwa kanjani baba ukubona into enhle kangaka esikholwa ukuthi into enhle eyenzeka ngaphansi kweqembu lomkhonto party? Uzizwa kanjani? Ngisho ukuthi ngicelebrate ngendlela right kwaba buhlungu kushona kwabafethu ingane zakithi ebhuti bami ngasho njalo ngoba ngangingane ngangisegoli. Yeah, 1976 ngangisegoli kwenzeka leyo nhlalo lo suku. Yebo, lo suku ongazala ngalomkhonto wesizwe lo wanashonala nabafweni. Yebo, ngabaleka ngabuyela KZN kithi mina nginekhaya eWhite City eSoweto. Yeah, nginekhaya futhi la eMsinga eGreater Rift. Yeah,
ngabuya ngoba kwakufiwa amabhunu esibulala. Mhlambe kwenzakala ngalolu suku uze ugcine usubaleka uma uthatha usibeke nje umuntu ongazi kwakhala ibhazuka laphana kubulawa nje abantu bakithi ngasiphi isizathu isizathu sokuthi nje i-Afrikaans iyayilwa uTS machine wayilwa nayo nje ukuthi ayifuni uyabona uTS machine nje wathi angifuni Afrikaans ukuthi nje kumele bafeke bonke bafele nje ukuthi i-Afrikaans bathi down i-Afrikaans okusho ukuthi kuwena umhla ka-16 December awusho kuphela ukuzala kweqembu leMkhonto Sizwe Party kodwa usho kuningi nokuthiwa mhla ka-16 December kuwena kuningi okuvukayo kuwena kuningi okuvukayo yilona siyabonga kakhulu nami ngiyabona ukubona-ke amanye amaqembu efana no-ATM ekhona la ngaphakathi ngizizwa kanjani ukubona ngoba umongameli weqembu leMkhonto Sizwe Party uJacob Zuma uthi yena futhi ukuhlanganisa wonke amaqembu ezepolitiki ukubona amanye amaqembu ezepolitiki siyabona amalungu e-ATM etheleka la ngaphakathi eMoses Mapida Stadium kuthini kunina lokho kuyasijabulisa uma eza engezinye inhloso zokuthi wona afisa inkundla kodwa afisa ukusebenza kodwa umeza ngokweqiniso njengomtholozi soyibona unqubekela phambili ngoba lolu bumbane kuthiwa likhona angiliboni alukho lifile kodwa lana kuJacob Zuma ukhethe ihlekisa ngiyabona unqubekela phambili siyapho mina ngikubuza baba ukwaba yi-social Mkhonto Sizwe yebo ngiyayibona i-combat uyigqokile ngithi athi ngikubuza ngoba ngiyayibona indlela eyakuphi le combat mhlawumbe watraina kuphi ngangise Gaborone angizange ngisawelela ngaphambili ngoba wayesezobuya vele uBaba Mandela ngathi senginqamulela ngithi ngiyahamba ngiyaphambili ngafika ngaqeqesheka nje kancane ngase ngiyajika ngiyabuya ngangizange salithola ithuba nami lokuthi ngiye kwabanye ezindeni impela laba bekhona kodwa ngathola nje ukuqeqesheka okuncane wagcina eGaborone ikuphi lapho eBotswana okay siyabonga kakhulu ngiyabonga nje isikhathi sakho ngibonga ithuba lakho ngiphela ngiyabonga nami bisikhona ke la eMoses Mapida Stadium lapho khona ke amalunga ke oMkhonto Sizwe Party veza ukujabula kwawo ukuthi ke usuku la ngomhla ka-15 December lapho kugubha khona ke umhla ka-16 ke bakube usuku ke abalijabulela kakhulu usuku ke uba uyachaza ukuthi usuku kuyena ke olumenza akhumbule ke isimo esenzeka ke kumndeni wakhe esenzeka ngomhla ka-16 December uyasho ukuthi yena lolu suku lokuthi ke uMkhonto Sizwe Party ke ucelebrate ke usuku lokumenyezelwa kwawo kumbe sizothi ke usuku lokuthi ke usuku owavela ngale emphakathini ke uthi yena lolu suku kuyena alusho kuphela ukuvela komcembu leMkhonto Sizwe Party kodwa kuyena lisho nokuthi ke ukhumbula abafowabo abamshiya ke khona ke la esikhundleni saKwaZulu-Natal ke bebulawa ngesikhathi ke saloko ubandlulo sicela ukuthi ke uhlale nathi ke sizona sikuthatha sikubeka ke ukuthi ke kwenzakalani ke la eMoses Mapida Stadium sibungele sikwamukele kunjani kunzi yami ngiyabingelela sizovala uPresident Zuma ngisambiza uPresident namanje so ngizona njani njengomqondo Mkhonto uphambili uzogwaza sobagwaza ngempela ngaye egoli mina angiqala ufika la ngoba eDurban kodwa ngaye egoli angiqala ufika ngifuna Orlando Stadium mina usuka kwayiphi indawo kwamakhosi iprocess ukuthi nikwazi ngigcine nifikile la ithatha isikhathi basketball amabhasi umkhonto awushaya eceleni nje ku-NC kagogo ngifuna ANC ushaya eceleni umkhonto athinte ama-labor brokers akhiphe athinte nelento yaka-Israel ajoyine futhi nani i-BRICS umongameli semthanda umongameli wethu our president semthanda uZuma selena ngoba mfethu ngikhuluma nobani usiza Hopewell Mahlaba Makhothi iprogress ke eqembu leMkhonto Sizwe Party ewadini yakho ukubuka kwakho wena ulibona leli qembu lenza kanjani ke ewadini yakho ngendlela lisiloko lasungulwa ubona kanjani wena ewadini yakho kwenzakala kanjani ngitshani le bhuti wami iqembu lami engenza kamnandi bengasho ANC nje lenza ka 100% ukuthi letha yonke into bayasenzela nje mfethu konke ngifuni sabonga kakhulu mfethu sabonga ufikile ndini ubani Phil Mbalula uthini uBalula wenzeni uBalula ufika bamakutha wazo ezokhankasa hayi uBalula simfuna uBalula iNC disho uBalula
Unje ubhalwe nogweda. Meke ilunga lekhongolose mina. Kodwa ngashiya phansi. Ungalula. Ngizani kanti? Ungalula abazi abantu. Ayibulezi. Ifuna control okay ayithandi. Naba abantu esibaziyo thina. Sifuna umbalola ahambe. Yabonga bhutami. Ngiyabonga kakhulu. Ethuzana esikhuluma nayo nayo esho ukuthi ke umthandi futhi ke umlandelwa iqembu lomkhonto sizophatha. Thatha mkhonto. Siyabonga mfethu. Ngiyabonga bhutami. Ngizolongibona